Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Owasendlunkulu ukhala ngabangahloniphi. Ithemba ngenkinga yamanzi eMshwathi nakuyilembe. Kanti abangcwabi igxeka okwesidumbu eBhange. Nina bakaMbombo shomnyamanazi indaba ze1KZN TV zifunda uphilana kwaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Lokho ukhulumela endlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu sekhuzeka izenzo zabantu abathwebula izithombe nemfanekiso eqoshi uma ngabe besemagcekeni ezigodlo zesilumisa uZulu kaZwelithini. Umntwana seyibindini uthi izigodlo zineindawo okufanele ke ihlonishwe insuku zonke kuqinisekisa ukuthi ke okukuzona akuphumeli emphakathini. Lowo okhulumela endlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu ukhala ngobudedengu benziwa abantu abathwebula izithombe ezigodlweni zesilo maqede bazisabalalise izinkundleni zokuxhumana. Abantu abasesigodlweni abaphila phakathi la kukhona khona isilo behambe behle benyuka esigodlweni bephethe amafoni bese besebenzisa amafoni ukushutha zonke izinto ezingaphakathi esigodlweni. Ngiyathanda nje ukuthi nazi ukuthi isigodlo ngaphakathi kunezindawo eziprivate, kukhona futhi nezinto eziyinjabulo noma eziwukhala noma ezinjani kodwa ezingadingi ukuba ziphumele ngaphandle. Isilo samabandla singaba inkosi yezwe kodwa mase sekhaya soubaba weingane futhi singumyeni wondlunkulu baso. Umntwana sezibendini uthi lezenzo azihambelani nobukhosi futhi azikhombisi ukuhlonipha izigodlo zesilo uMisuzulu kaZwelithini. Kungathi labo bantu abaseduzane nabazungeze isihlalo nabaphakathi esigodlweni bese besebenzisa amafoni beshuthe amavideo ngaphakathi esigodlweni bese bewaposa ngaphandle atholakala esehamba ku social media. Ngiyazi ukuthi mhlamba abantu bangakujabulela lokho ngoba mhlambe bekubona kujabulisa. Kodwa ngiyathanda ukuthi njengomuntu owaziyo ngeprotocol yasendlunkulu ngochaze lokho ukuthi akuhambelani nobukhosi ukushutha izinto zangaphakathi esigodlweni uyinikeza abantu ngoba isungekho inhloso yokuthi indlunkulu ithathe lezo zinto ezise ngaphandle kodwa abantu abayigangi abangayazi iprotocol. Umntwana uThulani uhlabe ikhwelo kulabo abafinyelela esigodlweni kuba bayeka ukuthwebula kunalokho abaqhuba imisebenzi le abasuke befike ngayo esigodlweni. Abantu abasesigodlweni uma bengaqondi kahle ngobukhosi bobona lezi zinto ezibajabulisayo phambi kwabo bese bezenza beyikhiphele emhlabeni beyibona ukuthi bayajabula bangajabula abantu kodwa ubukhosi abufani ngendlela wena ongasucabanga ngayo. Yilokho nje bengifisa ukusho ngoba kunamavideo amaningi nje umuntu awabonayo aqhamuke ebukhosini yimi ke umuntu wecommunication manje makuqhamuka lezo zinto angikwazi ukuthula ngoba ngibhekile ukuthi izinto zangaphakathi ziphethwe ngenhlonipho. Mhlambe nje ngingaphetha ngelokuthi wonke umuntu osesigodlweni noma ngabe ukusiphi isikhundla noma ngabe usebenza kuphi awuhlale emsebenzini wakho. Msukubonakala usushiya umsebenzi owunikiwe usuphethe ifoni ugijima ushutha ngayo. Mawungaqondi ukuthi into oyishuthile uyadinga yini ukuyiposta kungcono leyo nto idlule kwabaziyo ngeprotocol bakutshela ukuthi noma lento ingakujabulisa wena kodwa akusiyinjabulo yesizwe akusiyinjabulo yaphandle injabulo yesigodlo funeka iphelele khona futhi esigodlweni. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngiseRichards Bay. Ngqongqoshe zamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli uPhemi Majodina uhambele kumasipala oMshwathi lapho beyohlola khona ke sakho esingqalazinda yamanzi. uMajodina uthi lesakho usohlenzeka amanzi ingxenye zomasipala ababili okumshwathi kanjalo nesifunda ke iLembe okubalwa ke kuzona ke Indwedwe kanjalo ke noMaphumulo. Ngqongqoshe wezamanzi nokuthutha kwendle uPhemi Majodina
Uthi khona imiphakathi esiwathola amanzi kulesakhiwo saseMshwathi. Phase 1 no 2 no 3 abantu bala sebewathola amanzi kwa phase 1 2 and 3 ama household awu 15,000 sewathola amanzi. Namhlanje sila sizokongeza ukuthi labanye laba abala kwi main pipeline abathole nawo amanzi. Isibhedlele siwadinga kakhulu amanzi. Yikho lenye I reservoir I dedicated to isibhedlele u0.5 million liter wesibhedlele. Kodwa siyazi ukuthi isibhedlele masoba khona kunabantu that are surrounding isibhedlele lasikhona. Labantu nabo abathola amanzi ahlanzekile khona ukuze bangagcwale esibhedlele ngoba beguliswa amanzi abawathole emfuleni. Ilunga leParliament elijube umengameli kwesifunda iLembe uSihle Zikalala uthi lolu hlelo luzophakela imiphakathi eminingi. Inikezela amanzi emphakathini waseMshwathi. Kodwa izoqhubeka inikezela amanzi manje kumphathwa kaMaphumulo nomphakathi waseNdwedwe. Sinethembe lithi izothi phela uphase 4 and 5 laba bonke abasilele bewathola amanzi ngendlela eyiyo. uMajodina unxuse ukugadwa kwengqalasizinda yamanzi. Ngifuna ukucela ukuthi umphakathi usilekelele usebenza namakhosi ukuthi masilethe iproject akusiyi project kahulumeni yiproject yomphakathi bayinakekele bangayidestroy iproject. Kanti uthi akhona amanzi kepha ukwafaka emagcekeni okusasalele emumva. South Africa inawo amanzi nami ngisho sinawo amanzi eSouth Africa kodwa ireticulation lokhanjiswa kwamanzi ayofika kumphakathi yikho kuseyinkinga. Masifakela lama project afana nala esowavula namhlanje athi sibonakalisa ukuzimisela nokuzinikela kuloku umongameli sekushilo ukuthi amanzi awu priority number 1 yiwo esithi inqala sizi. uMajodina unxusa ukuba kukhokhelwe amanzi kulungiswe ingqalasizinda. Abantu bawakhokhela amanzi mabawasebenzisile. Okwesibili kufuneka ukuthi abomasipala bakhipha amapipe especially lawe asbestos bafaka amapipe afanele ukuthi ahambise amanzi. Asiwafuna amanzi emgwaqweni. Amanzi siwafuna ematapini. Amapompi aseGauteng omile ngoba badonsa amanzi amaningi. Amanye amanzi adonswa ngamazamazama ngoba kunemigodi eyashiywa ingavaliwe ngabantu ababenza imining. Ikanti uMajodina uphinde waphawula ngenkinga yamanzi ehlasele isifunda iGoli. Inkinga ezibhekene neGauteng makuza ngokwezamanzi kuyiqiniso ukuthi abantu baningi eGauteng. iGauteng ungayifanisa neUnited Nations of Africa. Wonke umuntu ufuna ukuba seGauteng. Make fika kufuneka nikezwe amanzi. Amapipe awamanzi awasakwazi ukuthi athathe umthwalo wabantu abaningi ngoba madala lamapipe. Okwesibili kufakwa ama-illegal connections abantu nje basukuma ekseni umuntu azixhumela amanzi ngendlela engekho emthethweni. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemshwathi. Uhlelo kazolonke umfelandawonye wabangcwabi United Transformation Trust of the Funeral Industry SA uMuzi Hlengwa uthi bafuna ukunxeshezela umndeni wakwaDukuza okuphoqa ukuba kuletheke isidumbu ebhange ukuze kukhokhelwe imali yomngcwabo. Uhlengwa ukusho lokho enenkulumo ekhethekile neziko labezindaba eThekwini. Lena iyona video esabalele einkundleni zokuxhumana nesho abantu abaningi bethukile kubonakala umndeni wakwaDukuza uhambisa isidumbu ebhange ngoba unqabe ukubakhokhela uthi udinga ubufakazi. Wabangcwabi uthi akusona sokuqala ukwenzeka isigameko esifuze lesi kodwa inhlangano iFinancial Services Compensation Scheme awuthatha izinyathelo. uFSCA uyawuyeka uCapitec Bank uqhubeke nalento yawo ngoba uma kuukuthi umuntu awukholwa ukuthi ushonile fonela iphala uthi akunikeze i-confirmation letter to confirm ukuthi lo muntu akekho ngempela. You can call the doctor that has examined this body ukuthi lo muntu akekho emhlabeni ushonile ngempela. If still ungabakholwa bobabili wonke ama-insurance companies anama-agents ahambayo eyokwenza ama-investigation bekuhlulwa yini ukuthi uCapitec Bank athumele ne-investigator physically ihambe iye emotuary ifike uhlole umzimba. Le nhlangano yabangcwabi ibisisabisa ngokuphazamisa ukusebenza kwaleli bhange. Even ngisho ukuthi ulahlekelwe imali ebank uCapitec akanandaba.
So uMukepitheki ehluleka ukukhokhela ama client akhe within 24 hours joba epromisiwe, thina singabangcwabi soyithatha initiative ukuthi siwuvale uKepitheki ekutheni udayisele umphakathi ama funeral policies. Sinawo amandla okwenza lokho, sike sakwenza lokho before savala uOld Mutual isonto lonke ungasebenzi. Namanje sisangaphinde silivale ibhenki la kaKepitheki lingasebenzi ngisho ukusebenza iSouth Africa yonke if ukuthi uKepitheki uzawuqhubeka ngokungabahlonipha abantu abamnyama noma ungawahlonipha ama customer in general. uHlengwa ubese echaza ngenselelo umnikazi wamakhaza abezogcina ebhekana nayo. Ubaba owner ya leya phala ubaba uKhanyile ukube bekuwukuthi akazange ahambe nefamily aye lapha kaCapitec Bank, kusho ukuthi bekufanele avume ukuthi uzongcwaba imali ingekho, alinde uCapitec ngaleso sikhathi azokhokha ngaso. Ingozi ke iba sekutheni uma usungcwabile ama families awabuyi, wonke umuntu usuke elungile ngalesikhathi ifuneral ingakenziwa, but after funeral abantu bayaqala manje bangafuni ngisho ukukhokhela isent lento kade yenziwe ngesikhathi sefuneral. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Intatheli esimkantshubomvu kwezepolitiki kwelemphungula uthi kuveleke kulindelekile lokho okwenziwa yiqembu leDA kokutusa kongqongqoshe bawo njengoba kubhekwa okhethweni. Ekhuluma neziko leindaba le1 KZN TV uphungula uthi leli qembu lisanda ke kuhlasela undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli kanye nongqongqoshe wezolimo ngo-2024 Samatele. Emva kokuba iqembu leDA lizwakalisa ukuncoma ongqongqoshe balo kulo hulumeni wobambiswano, umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ukugxekile lokho njengoba beveza ukuthi konke okusuziwe yilabo ngqongqoshe bakuzuze njengohulumeni ukubambisana ayi weqembu. Intatheli ezepolitiki esimkantshubovu uvele mphungula uthi lokho kuvele kulindelekile njengoba leli qembu lisanda kuhlasela nondunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli kanjalo nongqongqoshe wezolimo esifundazweni. Into le ebesivele sesiyilindele ukuthi njengoba sekuza ukhetho lohulumeni basekhaya soqale sibone ukujikelana ngamazwi aqinile phakathi kwamaqembu asebenzisanayo ikakhulukazi lawo awe-GNU. Akhona kuphela nje national nakhona la KwaZulu-Natal sibone ngolesibili iDA ikhipha istatement igxeka kakhulu undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal umnumzana uThami Ntuli ngokubambezela ukuthi isifundazwe lesethu esithathwe nyaka nesi egubezelwe inhlekelele isifo esamatele into kade singayazi le ngesikhathi kuqala ubamsana kwabo ekwi-GPU nakwi-GNU, kodwa manje ngenxa sekuza ukhetho sesibona isibegxekana ehlangalaleni. Uphungula uphinde waveza ukuthi lokhu kwenziwa yiqembu leDA umkhuba walo omdala ukuncoma abaholi balo nakuba kusetshenziswana. Well iDA ke msakazi vele into ebiyenza even naphambilini ukuthi okay iqhamise ukusebenza kwama ministers ayo lapha ku-GNU akuyona into entsha, kodwa umengameli ukhale ngokuthi angathi sebeshayela ugubhu bona qobo lwabo abasasho ukuthi cha sisebenza sonke la ku-GNU. Of course njengoba ngishilo ukuthi hayi vele sewesikhathi esimbi sokukhankasa manje, right? So mthazi into enkinga leyo ke so nge-coalition ukuthi uma siyi-coalition, right, but ekugcineni kumele esikhankase ngamaqembu ethu ngokwehlukana bese sibe futhi sohlangana futhi kwi-coalition. So uyabona ukuthi lento msakazi inzima kanjani. Siyasebenza manje nawe la wena mase kufika ukhetho ngoNovember sesiyahlukana sesiyaxekana sisodwa ngime ngaphesheya ngaphesheya. Abaningi basale bedidekile njengoba leli qembu ligxeke iqembu le-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal ekubeni ungqongqoshe wezolimo kuumholi weqembu leDA uJohn Steenhuisen. Izindaba ezenziwa KZN TV bikuThabani Maphumulo eRichards Bay.
Ake sithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwizona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Owasendlunkulu ukhala ngabangahloniphi. Ithemba ngenkinga yamanzi eMshwathi nakuyilembe. Kanti abangcwabi igxeka okwesidumbu eBhange. Ubuholi be-IFP ku-Ward 9 eMandeni ngaphansi kwaseMacambini ohambeleka imindeni emibili eshiwe zihlobo zayo okumndeni wakaShando kanjalo nowakangema lapho kubulawe khona ngehluku ugogo wakhona ehlahlela ngocelemba. Ikhansela le-IFP kule ndawo uNjabulo Mpanza uthi bayigxeka kakhulu kwizigameko zodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane ngakho bafuna namaphoyisa asebenze ngokuzikhandla ukubamba benzi bokubi. Ngemuva kwesigameko esinyantisigazi sokuhlaselwa kumndeni wakangema nalapho kubulawa khona ngehluku ugogo wakhona, iqembu le-IFP Mandeni lihambelele umndeni kanjalo nowakaShando odlulelwe ilunga lomndeni. Njengeqembu lenkatsha sihambele umuzi wakwaShando la kushone khona umama wakhona, sahambela umuzi wakwangema la okuvele isehlo sokulinyazwa kwamama wekhaya washona washiya abantwana. Siyiqembu lenkatsha ke sibonile ukuthi kusifanele ukuthi sobungaza lemndeni ikakhulukazi inhlangano yethu ikhuluma nge-GBV okusho ukuthi ke kumele nathi njenge-IFP sisondele lapho kuvele khona umonakalo. Sibonile ukuthi kusifanele nathi njengabaholi abathunyiwe ikakhulukazi ke mina njengo-deploy councillor othunyiwe kuleya ndawo yase-Ward 9. So sibonile ukuthi kumele sisondele sihambe solekelela lemndeni ikakhulukazi lo okwangema okuvele umshophi omkhulu. I-IFP igxeka kakhulu ke udlame lokuhlaselwa kwabesifazane nezingane lanxusa kuba amaphoyisa aphenye ukuze kubanjwe abenzi bobubi. Siphakamisa ke nokugxeka nje udlame lwezigebengu ezikhona endaweni yase-Ward 9. Sifisa ukuthi ke nabomthetho balisukumele baphenye kakhulu ngezehlo ezivamise ukwenzeka ewadini ikakhulukazi ke endaweni yaseMacambini. Siyafisa ukuthi ke ingalo yomthetho nayo ithatha indawo isilekelele nathi njengabasebenzi bomphakathi sikwazi ukuthi sisebenze kahle emphakathini kungabe khona ukuphazamiseka. Siyafisa ke nokuthi kuvikeleke abantu besifazane ikakhulukazi la ukulimele khona umama wakangema ngesihluku. Kanjalo ke nonobhalo leqembu udluliswe amazi enduduzo emndenini wakangema. Ngicela kuNkulunkulu abe nani kuzo zonke inhlelo Nkosi yami enizenzayo, abe nani nje anilekelele Nkosi yami. Kubhlungu khona ukuhamba kukagogo ngalendlela ekanjena ngoba umuntu omdala suke sesithemba ukuthi hayi useyoyigodukela uma ngabe sekushaya isikhathi sakhe. Kodwa ke omubi noma futhi sithi nazi insuku ikagogo okungenze kube beseyishayile waselandwa ngalendlela. Lesi sigameko sishiyeke umphakathi uthukile emva kokubulawa kwesaguga ngehluku. Estabeni ze1KZN TV ngikusamuketswe Ngqulunga ngibika ngisemacambini eMandeni. Bakhalela ngamasongo asigonyela bokufika bakuleli izwe ke bengenawo amaphepha abagunyaza ukuba basebenze kulelizwe ngesikhathi ke kugasela bomnyango wezabasebenzi nabomnyango wezasekhaya ngaphansi kamasipala esifunda umzinyathi. Oliphini kaNgqongqoshe umnyango wezabasebenzi uJomo Sibiya ubeqhubeka ke lomkhankaso uqiniseka ukuthi yonke imithetho iyalandelelwa endaweni zokuhweba. Iphini likaNgqongqoshe womnyango wezabasebenzi kanye nokuqashwa kulelo uJomo Sibiya uthi bebezohlola ukuba imithetho kahulumeni yalandelwa yini. Sizela enquthu ngoba sizokwenza umsebenzi esiwenzayo ukuthi sizobheka ukuthi
osomabhizinisi nezinkampani ezisebenza la eNquthu zenza imisebenzi okufanele ziyenze. One, sizobheka ukuthi ziyacomply yini nemithetho esiyibekile evikela abasebenzi. Imithetho ekhuluma ngokuthi abasebenzi bakhokhelwe imali efanele, abasebenzi bayayithola iuniform, abasebenzi basebenza phansi kwezimo eziphephile, abasebenzi barejistile ngo UIF, barejistile ngo compensation fund. Sizobheka ukuthi abasebenzi bayawathola ama payslip, bayawathola ama leave. Ziningi izinto ebesizozibheka la eNquthu. Nanokuthi obani laba abasebenza la eNquthu. Uma kuabantu abangabona ama South Africans, bawobani baphumaphi and bafike kanjani eSouth Africa. Basemthethweni wabengeke emthethweni kufanele bangabi ingcenye yabantu kufanele basebenze la. Uqhubeka ngokuthi kuvalwe izitolo ezingaphezulu kwe10 kwaphinde kwaboshwa abantu abalinganiselwa kwi11. Ekugcineni izitolo esizivalile, sivala izitolo ezingaphezulu ka10 esizivalile izathu eziningi. Saphinde sabopha abangokufika abangeke emthethweni la ama China awu2, abase Pakistan abawu5, kuzoba nama Malawians amanye awu4. But intembi siyazi ukuthi kufanele ngabe baningi abanye asibatholile. Ibe khona into yokuthi ukuza kwethula eNquthu bakhona abayikhiphile information kwaleak information besithola kubasebenza ezitolo ukuthi abanye kuthiwa bangezi namhlanje ngoba bese kuzwakela ukuthi niyeza. So ezinye zezinto okufanele sizilungise zibe ngcono. Kodwa ngaphezulu kwakho konke lokho siphinde sathatha nempahla elabelwe ngendlela errong kwafaka iflag la South Africa engayona eyase South Africa, kodwa futhi okungafanele ufake iflag empahleni ebalelwa emalini e10,000 rand ngaphezulu ka10,000 rand. Uphinde waveza ukuba kufanele abantu bakuleli besebenzisane nomnyango kanye nabomthetho ukuze kulungiswe izingqinamba ababhekene nazo njengabasebenzi. Nebhlungu eSouth Africa ukuthi abantu bakithi bayacomplain ukuthi uhulumeni awusebenzi. Uma uhulumeni uqala usebenza ulindele ukuthi bazosebenzisana kanye nathi uma senza umsebenzi wethu. Ibona bokuqala abangafuni ukuthi balekelele basinikeze ulwazi, basinike information. Instead ibona abafihlayo lama China, bafihle lama Pakistan, bafihla abantu bangaphandle bokufika, bangalikhuluma iqiniso, baqamba manga bathi baholelwa imali ezithile bebe bengayiholi, bathi bayawathola ama payslip bengawathola. Uma usuwafuna basakwazi ukwakhipha. And kubhlungu ngoba ibona abahluphekile, kodwa siyazi bayesatshiswa bayasaba. But sifuna ukuthi kubantu bakithi eSouth Africa uma sesifikile sithembeni ukuthi sizele nina and sifuna ukushintsha impilo zenu zibe ingcono, nikwazi nani ukuphila impilo efanayo nabanye abantu, zishintshe impilo zenu, nikwazi ukuthi niya phambili. Kuyasiphoxa kakhulu. Ifana nayo leyo kugcina ama illegal foreign immigrants endaweni esihlala kuzona. Singenzi lutho ngabo, sibaqashise endlini zethu bebe illegal. Kodwa emva kwalokho sikhombe abanye abantu ukuthi ibona bangawenza umsebenzi. Asibamsaneni sisebenze sonke, siwumphakathi sibe uhulumeni, sisebenzisane ndawonye. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV eNquthu. Amaciko ahlukene ngaphansi kamasipala kwiLembe singathwe emcimbini owaziwa ngokuthi iLembe Arts and Culture Festival lapho behlangene khona ukuzocobelelana ngolwazi nokuzivuselela ame ngomumo kumsebenzi abawenzayo. Umsunguli lomcimbi waAfrica Mpanza uthi ke kulo mcimbi kuzothuthukiswa amaciko asafufusa. Umcimbi wamaciko iLembe Art and Culture Festival hlose ngakuthuthukisa amaciko ahlukene asafufusa ngaphansi komasipala iLembe. Umsunguli lomcimbi waAfrica Mpanza uthi maningi amakhono azohlonzwa. Inhloso ke lomcimbi ke sithi sifisa ukuhlanganisa ke youth ke ikwazi ukuthi njengoba sibheke ku-heritage ibe ne-development, ikwazi futhi ukuthi ke singaqhamuthi si-identify ama-talent singaze siwathole kuma-wadi ke. Umcimbi komkhulu ke namhlanje exhibition and showcase la sizobona khona amaciko ezakwaZulu ke ihlelile bamsene no-NAC National Arts Council no-Arts and Culture ukuthi bekwazi ukuthi si-identify ama-talent and also uPSP okuwona uqhuqhuzela ukuthi sivuselele ukuthi i-youth ke ithole amathuba omsebenzi sikwazi ukuthi bekwazi nabo ukuthi beyisebenze. Uthi uma kunekhono ungahlali nale ekhaya liveze obala ezinkundleni ezifanele. Siyafisa ukuthi siqwashise ngalomcimbi kakhulu ukuthi ke abantu abaphume emakhaya bengahlali ngamakhono bezithuthukise bevuselele bekwazi ukuthola umsebenzi bekwazi futhi ukuthi bephume nakwidakamizwa nasentweni eziningi. Lo mcimbi ubanjelwa ngamaciko asephumelele agqugquzela amaciko asafufusa ukuba ke engashintshi umnjalo bobuciko aphuwe khona. Kubalekile ukuthi sigcina umhlaba wazi ukuthi sinazi izinto zethu zamanoni nezinto zethu ezibalekile ekusafanele sigcinele abezayo ngoba njoba ogogo bakwazi ukuyisebenzisa zafika manje abasebaningi abaziyo ngazo. Nami ngisemncane kwakona ukuthi ngazi ngazo. Ngikubona kubalekile ukuthi ngandisele nabanye ngiphinde ngibafundise bethole lolu lwazi. Akukho lula ngoba kwe-industry sekujwayeleke izinto ezisheshayo, kujwayelekile nomculo osheshayo, kodwa kubalekile futhi ukwehluka ngoba uma wehlukile usheshe uzwakale kalula kulabo kufanele bekuzwe. Akukho ngisasini
kunzinyana ngoba phela sijahe izinto ezisheshayo nezijabulisayo. Usuku olulethwe ezaKwaZulu Entertainment usuku okwangempela lapho silanda khona amaciko lapha ekujuleni kwawo because labantu esibalandile namhlanje abasendaweni zasemaphandleni abekho kuthina lapha koThekwini noma endaweni ezithize la whereby italent lakho liba khona liba visible kalula kanjalo but namhlanje uma-Afrika siyabonga kakhulu ezaKwaZulu ukuthi bavele basilandele italent lalikhona ekujuleni kwalo balilethe kubantu whereby sokwazi nanokuthi nange-heritage sikwazi ukuthi silande futhi same people because ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube netalent kodwa uthola ukuthi usekhoneni uhleli nalo awazi ukuthi kumele uyephi awazi ukuthi uzokwenza kanjani. Ezindabeni ze-Wine KZN TV kube iNkosanhla Mthembu eMandeni. Ake siphinde sithi ishelele ezitorweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Owasendlunkulu ukhala ngabangahloniphi. Ithemba ngenkinga yamanzi eMshwathi nakuyilembe. Kanti abangcwabi igxeka okwesidumbu eBhange. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.18 kwidola laseMelika libe ngu-21.74 kupondo waseBrithani libe ngu-19 maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ingu-$5,006.65 ounce bese kuthi intengo ongahluziwe yona ube ngu-$71.66 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Naphezu kuba kisethenjwa somdlalo wakho uSiyanda Squish Indlovu siyamaniswa namaqembu amakhulu aseGauteng kepha kumqeqeshela Monville Golden Arrows umanqoba Mnqithi ukholwa ukuthi ke sifanele okungaphezulu kwalokhu. uNdlovu neminyaka ama-22 usefomini enhle kule season kuvela ukuthi kugaqelwe Mamelodi Sundowns neOrlando Pirates. Umnqithi kwamanje usakuthatha njengamahemhemi nje okuvela kwabezindaba ngokucathanyela kaNdlovu amaqembu amakhulu asegoli njengoba ke kungekho kokubambekayo khona kumanje. Uthi ke kukho konke ke lokhu iningi lezi inkulumo zokuthi kufunwa amaqembu athize azinabuqiniso ngoba imvamisa namaqembu ayathanda ukukhuluma kwabezindaba ngenhloso yokudunga kumqondo omdlali. Umnqithi uthi ke qinisele nje kwamanje ngaqinisekisa ukuthi akabikho ngisho nelilodwa noma nje okubambekayo ngalezi inkulumo kusengamahemhemu nje omana lapho ngutshele. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Naba kampondo zamile njeni kube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela ziyaguqa la. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.